Sosha, ngiyaxolisa Nkosi yami, imali yakho ngizoyikhokha, ngicela unginikeze nje insukwana ezimbalwa, ngiyacela Sosha. Yazi nonke ninabantu enithanda ukuboleka imali ninestori esodwa nicela ukunikwa insukwana. Hawu ngiyacela Sosha, ngizoyikhokha imali yakho nje. Khona into engivuke ngalo nje, bazongikhokhela mhlawumbe nge-fortnight, ngiyacela. Yazi ukuthi ngiyaku-understand. Yonke lento oyichazayo ngiyayi-understand. Anginankinga nayo. Ukuphela nje uyazi ukuthi-ke la kaSosha you never go unpunished. Ukuthi uyinsukwana noma ngabe ziningi noma ngabe incane, ngoba isikhathi sokuthi ukhokhe sesidlulile wena uzophanisheka. Sikantsonto, ngithela ucastor oil emlomeni, khamisa. Ngikhamisela ucastor oil. Hayi uyazi Castor oil, hey khamisa. Phuza. Wena. ngizowathola kodwa ama-toilet Sosha nje ukuphuzisa ucastor oil nje Nkosi yami, ngizowathola lapha ama-toilet. Every day ngizofika kini ngizokuphuzisa ibhodlela la-castor oil. Uzobhosha uyikhokhe yonke imali yami, yangizwa? Every day Sosha. Hayi ukuthi kusazonyiwa-ke phela lana Sosha. Usazonyiwa impela uyikhokhe yonke imali yami. Asihambeni Sikantsonto. Igama lami uSosha. Umini umashonisa othembekile wakule ndawo. Inkinga yami nje iyi-1. Angizwani nokwenziwa isilimo. Imlo ngilindile estopini ngikhamisile from 7 kuze kushaye u8. Ngilinda umuntu oyedwa nje eSouth Africa, umakhelwane wami lo uVika lo jwayele ungilifta njalo masemsebenzini. Ngizoba late emsebenzini. Angicabangela uVika futhi uzoyikhipha kumina kancane kancane, ngizociniseka imiyeka ngizwane no conductor labazongilifta ekuseni abahamba abashaya isicabha ematekisini. Ngami nendaba okulindana nomuntu ophi nje kwemanje. Ngikhamisele mina lesitopini bagibela abantu adlula amatekisi, fanele ngilo ngichaza hayi angihamba, hayi angigibeli. Hayi ushuthi useliwe ngihamba ile moto mayesahleli kanje. Yes. Make Vika. Madod. Ufika. Oh. Novela kamkusazamula kanti asikho nilethe nje urelaxile nje. Asahambe mfethu, khenza sahambe. Silate. Awu, Bodloza, angikutshelanga ngani mfowethu ukuthi ngiselivini mina. Elivini. Uyabona nje lonke leli sonto leli impela angiye emsebenzini. Hayi akwazi ukungenza kanjani mfethu. Manje uchaza ukuthi mina iviki lonke ngizobe ngihamba ngani mina. Impela uBhodloza ngempela usho ukuthi ubudgetar ngami. Yena kanayo yena imali yokugibela usho ukuthi ayele emsebenzini. Usho ukuthi mengabe ngingekho mina uya kanjani emsebenzini? Mina mengiyelivini kuzofanele ngibekele wena. Okulandelayo phela usho ukuthi noma ngiyosuza kuzofanele ngibekele wena. Mfethu kodwa wazi kahle ukuthi sihamba kanje manje uthi mina ngihambe ngani ke manje. Kulungileke mfethu ngoba kuletha unginikeza u30 ukugibela itekisi. Ngihambe ngamatekisi ke manje mina. Ey kubike lapho ke mfowethu anginawo nami u30 kodwa yazi uma ungawuboleka kulensizwa lethu uSosha. Hayi yekela. Uyahlanya. Yabo mina la ekhanda angihlanya. Ngeke mina ngiyoboleka imali kuSosha mina. Ngamane ngisuke la hambe straight ngemsebenzini ngenyawo. Fike khona ngisho ngafika sengikhathele kanjani uhambe ngidle ngizame energy. Ngeke ungibone ngiboleka imali kuSosha. uSosha. Sosha mfowethu, mhlonishwa, awutshela into ingehlisa mfowethu, please. Sikantsonto, mbeke phansi. Mfowethu, ithi ngilichaza udaba lwami. Ngiyazi mfowethu ukuthi ngiyakweleta, ngithi ngithini. Ubona nje ngingulwe endongweni, nginkinywa kwenziwa yonke le nto. Ngimkoleta lo muntu u500 rand nje kuphela. 500 rand devo. Kodwa ke mana ke mfowethu, ngisanda kuya emtholampilo mfowethu. Ngathola ukuthi nginalesifo abasibiza nge-TB lesokukhohlela into engapheli. Uyabona mfowethu? Manje mfowethu nana ne-treatment yakho yona engiyidlayo manje. Manje umphanti wami mfowethu usamila kusebenzeki mfowethu. Ngicela nje ukuthi ungilinde kancane mfowethu. Ngizoyikhokha imali yakho mfowethu. Awungitshela. Ingenaphi mina ku-TB yakho? Mfowethu, into ngicela ukuthi uyenzeke mfowethu. Ngicela ukuthi uthathe noma i-TV la endlini, ubambise ngayo ngize ngibe right, ngibuyele emandleni mfowethu. Wena mshanguzo umthetho wakho ungijwayela kabi. Kusho banzi ngifuna ama-TV, mina ngihambe ngibamba ama-TV mina. Asiyenze nje nakibe lula lento mfowethu. Ngicela ukuthi uthathe noma yini ke ozoyibona la endlini. Kodwa ke ungadlaleli kunkosazana wami, ngithi ngithini? Hayibo.
Hayi baba wayilimithi insizwa manje umlimithelani. Wathi if yena ufuna mhlambe yokuthatha mina bese yaphela indaba yakho. Mana inkosikazi, uyayifuna le ndoda ewusosha? Hayi angishongo ukuthi ngiyayifuna wathi if yona mhlambe izokuxolela ifuna mina. Uyabona? Hayi, angilingeni lelo daba. Mfowethu, ngicela wenze ngale ndlela lana share up sekukhuluma mina ke manje. Mfowethu. Into ezokwenzeka la ilodwa. Angeke ngize ngibambe ama TV mina. And nawe angikufuni qhubeka nemashingi yakho. Letha la treatment ye-TB. Uzoze uyithole mase ukhokha imali yami. Hawu, ngizothula letha. Hey, umuntu wakwayala waboleka imali kusosha. Hey, inesihluku le ndoda leya. Hey. Kodwa ngibhebe avungicasulile yazi. Ngathi usomlimit ekuthenini athathe mina. Uzofuna thatha wena. Ngiyangibonile ukuthi uyayifuna le ndoda wena. Ngicela ungishare uma ngabili ngithi nje ubambisa while usabathathile ngisazama nokuthi ngibe right mfowethu. Lalela. Yabo into ezokukhuthaza Yeah. ukuthi uzokhokha imali yami. Yiko lo ukuthi amaphilisi awuthatha. Kodwa ilungile social yonto mfowethu. Yini engalungile? Awuthi ukumisa phezulu kokugcina. Mfowethu, uzongihlukumeza la noma uzofuna imali yami. Meke waye clinic wawulanda amanye. Ngizozwa nawo ngizophinde ngiwalanda. Ngiyazwa ngiyaxolisa. Asambeni sikantsonto. Ngifana umoya abafethu. Eish. Manje baby yona lempilo ozongiphilisa yona le. Pheba yazi umuntu akashaya noma esele phansi angimele nje kancane baby. Kona yini ngempela bembiza ngososha? Ngithi kunamahebezi ukuthi washaya isosha walibulala nje begqoka impahla zamasosha nje ezalelo sosha. Wathatha le yonke into nemali yalo ngoba nakho limkweleta. Hey, cha, hayi. Uyingozi ngempela lo muntu Bhodloza. Manje ucabanga ukwenza njani? Bethi ayikho umuntu ongangiboleka imali la. Yabona abantu bala abasifani nokumboleka imali. Nansi into elula mfethu. Nayi imoto la ehleli ngoba uya emsebenzini wenzoboleka mina. Ngiya straight emsebenzini, ngiyabuya straight ngiyabuyisela imoto. Hawu ungafa akho moto ngamnika yona angikaze ngimbone ngisho eqhuba ibhala leli hawu ngeke kuze kulunga hawu ngeke ngeke Bhodloza yazi angikaze ngikubone ngisho uphusha ibhala leli noma uqhuba isondo nje ukwaze lapho ukudriver ngempela Hayi mfethu ngiyakwazi ukudrive nginazo into in fact nganginazo incwadi ukuthi nje zamuka nezikhukhula kodwa phela vela drive uqwembe lolu drive izandla lezi nezinyawo namehlo uqala zibuka asivumelane la mnomzana yabona Bhodloza futhi kunendlela efika ngithathe ngo 3:30 please wena ube la before 3:30 ngiphatha abhlungu leyo ngoba manje emsebenzi siphuma wona zehlupha street namhlanje ngoba belungu bane meeting so ngcono ngifike 4:45 kanje kube njalo mnomzana okay yabona nje oh hamba isho ngiphatha nososha ngizobona mangibuya phezulu please man all right sosha umuntu afika ngakufuni bese azokuthatha kancane uvika ucabanga ukuthi mina ngikwazi ukushayela mina ngashayela kudala mina ngashayela ngisase sisini samami wafika vika awu yini manje angithi kufanele ngiqale nginyathele uthe clash lese center ngithi hayi Bhodloza esenta iclash esenta uthini manje ngiyadlala bengikuthusa nje yini khetha kona uyayibona phiti bota futa futhi mawe okay nansi ya ngiyayibona hayi ngiyadlala bekufuna ukubona ukuthi uzothini hayi khulileke Hey Nkosi yami siyobonga ibuyile hawu Snow White hey Bhodloza uzobani ungathinta ibhola lethu
awunala sihla ngani khona bazophela abantu. Mkhulu. Hawu hey Sosha. Niyaphila mkhulu. Siyaphila Sosha, siyaphila. Amaphilisi busiwaphuzile. Ayi bengakaphuzi Sosha. Hayi uhlaleleni mkhulu ungawaphuzi ngoba uyazi phela amaphilisi uwaphuza ngo-8 ekuseni. Eyi, kushuthi ukukhohlakele. Hayi, phuza ke mkhulu. Iba. Yazi ubastard Sosha ushaya ngathi uyanginakekela. Ufuna ngaphi? Hey. Hayi mkhulu, uyazi nje ukuthi uphuza 2, sifakele sibili iphilisi. Hey, okay. Uphuzisa amanzi sikantsonto. Khamisa. Gwinya mkhulu. Wena wami umazi amaphilisi, phuza. Gwinya. Hey. Yazi leli khehla litshethi lisile. Umthethalo liyangikweleta. Manje alifuni ukuphuza amaphilisi. Umthethalo sho ukuthi lifuna ukufa nemali yami. Lazi kahle ukuthi linoshukela. Ngeke ke likubone lokho. Each and every day ekuseni nantambama ngiyalicheck ukuthi amaphilisi liwaphuzile yini. Sawona futhi ngibuza. Le moto yemgabanga. Eyakhona mkhulu. Oh okay. Wentombi ngicela nezweni. Wentombi ngicela nezweni. Awusasho ngazothola omunye. Awubhodloza akabuyi madoda. Hey bana. Hey, yabona. Mark. Bhodloza. Awukho la igcekeni yini manje kwenzekeni? Uthe uzofika la ngo3:30 isikhathi manje u4 kanti ukuphi kanti Ngiyeza ngisendleleni. Awu, Bhodloza walokhu ngingiza manje ngikutshele kahle ukuthi ngiyahamba ngo3:30 wathi uzofika ngo4:45. U4 manje isikhathi mnumzane kanti ukuphi ngempela? khuluma Bhodloza mani ngiyakilate la. Uyabona mfethu sengibone kahle mina. Hayi lo nyaka ungivumile neze. Yabona lo nyaka nguzwa kahle. Nawu futhi awungizwa kahle ngiyabona nje ukuthi ayikho into yamezolunga kulo nyaka mongizonda kanje. Hey, Bhodloza, ngihlangana naphi mina mnumzana nokuthi unyaka ukuhambeli kahle. Ngibuza ukuthi imoto iphi, ngiphuthume la ngiyakhona mnumzana. Yabo lento yami ukuvuma idlozi ngathi bekumele ngiyithathe serious. Ngoba manje bangilonga inqaba nje amadlozi angathi asecabanga ukwenza ngendlela yawo ke manje. Uyabona uBhodloza usayibhodlozile imoto yami. Bhodloza ngihlangana naphi mina nento yakho ukuthi uba isangoma ngikhuluma ngemoto mina mfana ngabe usuyilethile la mnumzana shonile ilanga. Uyabona vele kodwa umuntu umekunikeza into engafuni engathandi ngayo eyishwabulela kuba ngazuthi mhlawumbe unamashwa kanti uye nje ube ngafuni bese kube namabhadi kanti nayo ke kodwa futhi lento yokuthi angifuni ukuvuma idlozi nayo siqalile ngidalela inkinga ngeke ngithuke makuthiwa ngiyamiswa emsebenzini noma mhlawumbe ngiyaxoshwa kodwa ke sekuwena ke ungathi nje usabingelela umama ombili manje ngapha qhamthushu imbuzi imbuzi emnyama krebhu phambi kwemoto manje wena kufanele uvike umama ombile noma uvike imbuzi ngaphuma phakathi kwabo ke mina kanti sengiyifaka esihlahleni imoto ngizokuchazela mase ngifike lapho ukuthi manje nale tekisi ihamba kancane abona bathu kwakufanele ngiyilandele lento yami ukuthi ngivume idlozi ngamanje ngiyayisola nayo inomthelelo empeleni ngezenzeka kumina manje yabo nje idlozi lingifuna phansi othulini Ngihlangana naphi mina nokuthi ufabe isangoma nokuthi useTexini wena useTexini kanjani Nkosi yami ngizoke ngizwe ngiyeza uphethe ukukhuza nokhiya number plate yakhona hayibo uphethe number plate nokhiya isho ukuthini lo mnumzane hey awuphuthume man
Ngiyazi ukuthi itekisi ayikagcwali. Itekisi usetekisini. Okay Bhodloza, awuphuthumi. Etekisini. Ukukhohlela kuze kunyakaza iteksi yangithuna. Awubancane futhi. Futhi. Mfethu. Awunawo noma siphi mfethu ngiphi kancane. Ngihlala ngathi mfowethu mina. Ungangidelela mhlambe lo ukhohle. Ngicela usizo mfethu angaze ngife phambi kwaBhebe. Manje ngifuna ngiphelise kuphi? Mfethu. So ama painkillers. Omunye futhi. Ngazi madoda.